Okay mkhulu, nginombuzo la. Okusho ukuthi njengoba phela ukhiphile ispecial lesi. So manje la kuneyingane mhlawumbe let's say mhlawumbe o 18 years kanje. Bona mhlambe ubabeka kuphi ngoba phela nabo baye bathande vele ukusizakala, kodwa manje ngifuna ukwazi ukuthi le special lesi sikhishelwe abantu abanjani kahle kahle. Ngabe nazi ingane lezi zizino 18 years nazo mhlambe zivumelekile mhlawumbe ngoba nazo mhlawumbe uthola ukuthi ziyafona zifunela okwazo mhlawumbe okungaphezulu kwamandla azo mhlawumbe uyayibona leyo nto leyo. So manje ngifuna ukuchazeleka ukuthi ispecial lesi ngabe sabantu abanjani noma mhlawumbe uyaye ulekelela abantu abanjani ikahle kahle. Umbuzo wakho omuhle ngiyawuthanda ngoba sike sibe nenkinga enkulu thola ukuthi sifuna ngenje ngafonelwa ingane efunda u-grade 7 and uyezwa lento noma ikhuluma ingane uzofuna umuthi wentombi uthi wemkhulu nawo umuthi wentombi and ngiyakuzwa ukuthi ingane lento lena. So nje enganeni inkosi yami cha asidlali phela asibhorekeli asidlali so nje uma ngabe una 18 la ekhaya angikusize mina uma una 18 ngakusiza mhlawumbe nawo ukuthi naku ushaya istroke akushaya isichitho into ezikanjalo siyakhona ukuthi sikusize mhlawumbe unebhande into ezikanjalo but hayi ukuthi zonke ufuna ukuthwala ufuna umuthi wentombi wena hayibo phela ufuna umuthi wentombi noma sukhipha asabe sukhipha silandele imithetho ethile noma kuthiwa futhi wena ufuna ukubopha umuntu wesifazane ukuthi alale nawe wedwa angikwazi ukwenza lokho lo muntu wesifazane ongamshadile asikwazi ukwenza lokho uma wabe umvala njengamanje lo muntu wesifazane abanye nasebefika ke thosuhlukene naye nasebefika abanye andwangamtshela ukuthi wenzani kwenzakalani. So nje enganeni ezino 18 cha asikwazi ukusikulela sayasiqala ukulela na una 23 kuyaphezulu vele lapho usukuwa nokuthatha izinqumo usukwazi ukuthatha izinqumo siyakwazi usikulekelela lapho nje 18 awukahle bo awufunde lapho wena hayibo bangazi bana ukuphendulekile yini. Hayi cha kuyaphenduleka kona manje la enkundleni zokuxhumana kuyaye kusuka abantu abakude le uthola ukuthi bafuna usizo kodwa manje inkinga abaphumeleli. Uyawenza njani ke esimene sifana naleso uthola mhlawumbe ufuna usizo manje inkinga amandla okuza kanawo. Lokho la asikwazi ukulapha nje umuntu efonini. So uma ufuna ukulapheka fanele uze kimi la eMnambithi uze kimi ngoba uma ngathiwa sivuma ekuthenini abantu sibalapha emafonini kusasa bazokuskema thiwa imali athi umuntu odotha athola ntasu yena ekugcineni imali yakho ihamba suthi uyafona angiyazi mina lonto leyo. So nje lonto leyo mina angiyenzi. Uma ufuna usizo uza kimi ngqo la sikwazi ukuthi sikulekelele uza kimi ngqo. Angikwazi ukulapha efonini sidala angikwazi ukulapha efonini ngiyaxolisa kakhulu lapho. Hayi cha kuyezwakala impela cha kuyezwakala impela. Hey cha abantu bayakubabaza impela bayasho ukuthi hayi cha ufike ngamandla impela hayi ufike ngamandla maningi bayasho ukuthi hayi man khona into ngalendoda le khona into ngalendoda le akusilelo emkhulu ukuthi cha kusuke sekwenze njani ngempela abantu sebebabaza kanjena bebabaza amandla ukuthi hayi cha lenkunzi le hayi cha iyakuphethe impela uphethe ngoba phela akusibona abantu mhlawumbe abala eduzane nabale ekudeni impela bayafona impela bayasho ukuthi hayi cha hayi uphethe impela lenkunzi le hayi cha iyawenza impela umehluko. Ngibona la nje ngiyaziwa ke endaweni nje ukukhula kwami even esontweni ngiyazi ukukhula kwami ukuthi ngikhule nje ikhubalo vele kuyinto ekade siphatha. Vele ke siyajabula kakhulu ngoba abanye abantu bake befone bebonge kodwa futhi abanye befone thola ukuthi abasizakala ngendlela abafuna ukusizakala ngayo. So lento yomuthi noma lento yekhubalo iyadinga ukuthi sibekezelelane phakathi kwami nawe sigulu noma phakathi kwakho nodokotela mabe ufuna uzosizakala unikwazi ukuthi nibekezelelane impumelelo uyayithola. Laba bake befone bebonge noma becomment ngazi ukuthi ukucomment noma yini